Lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphiwa yambingelela lonke ngeye. Sanibonani balandeli emakhaya, uMakhosi Mdlalose lo nikhuluma naye. Anti-ke bakithi ngokusebenza ngilaphaya Pietermaritzburg eMaqonqo. Ngiyathanda-ke bakithi ukunamukela nje kahle ukuthi cha namhlanje nje nginamukela nonke ngithi nginani nihlale phansi ninetheze kuleli khaya. Akekho umuntu ongamukelekile bakithi kanti oqala ukubona leli page lethu ngizocela ukuthi bakithi subscribe aphinde futhi like nithene on ama notifications bakithi ukuze njalo makukhona into esithe sayiqopha noma sayifaka bakithi bese isheshe phela nawe ifinyelela kuwena. Okay, namhlanje ngeke ngathi ake ngiphinde ngibuye sizokhuluma ngamanye amaphupho bakithi ngilongwatomula njalo enilonke nibuza ngawo ukuthi gogo ngabe kusho ukuthini ukuthi ngabe kusho ukuthini uphupha kokanje. Sengithi angilonge ngibuya ke bakithi ngizonichazela sathe ngiyathemba ke bakithi ukuthi ukubuya kwami ngilonge ngizochaza lamaphupho bakithi khona bazosizakala noma khona basizakalayo abasuke bengena ukuqonda ngephupho elithize ukuthi lisuke lisho ukuthini. Okay, ake siqale lana ke bakithi. Ukuphupha uthole ukuthi umbethe ingubo yokulala. Ukuphupha ke umbethe ingubo yokulala bakithi nako singasho sithi iphupho esingathi lihlukene kabili. Singasho sithi iphupho elihle kodwa futhi kwesinye isikhathi singasho futhi sithi iphupho elibi okusho ukuthi iphupho elihamba kabili leyo. Siqale ngasebuhleni balo singasho sithi iphupho elihle ngesizathu sokuthi ingubo bakithi iletha imfudumalo. Uma ngabe uyithathile nje ingubo yokumbatha wasuyimbatha iletha imfudumalo kuwena ngaleso sikhathi okusho ukuthi kusuke kukhona ukufudumala okuzoba khona kuwena ngaleso sikhathi noma kusuke kukhona mhlambe singakufaka ngisho kwezothando kwesinye isikhathi cha kusuke kukhona ukujabula okusuke kuzokufica ngaleso sikhathi kusuke kukhona okuhle okusuke kuza kuwena ngaleso sikhathi. Kanti ke futhi kwesinye isikhathi uma ngabe ungumuntu okuthola ukuthi wena ulokuziphupha umbethe ingubo lokuziphupha umbethe ingubo nako kuyakubika ukuthi wena usuke ungumuntu othola ukuthi wazalwa embethe okusho ukuthi ekufikeni kwakhe emhlabeni khona lento wambathiswa yona okungukuthi manje esibonakalisweni labantu bakini noma lezi idala wena ezikwembethe sezoloko lento ziyiveza ngengubo yokulala ukuthi wena lokuzibona imbethe ingubo yokulala kanti baqonda ukutshengisa ukuthi cha wena khona lento wathi mawufika emhlabeni sase sikumbathisa yona. Okay, sidluleke lapho bakithi bese siphinda futhi siqhubeka kona le ndaba le yokuphupha ingubo yokulala. Kwesinye isikhathi ke sesiya ebini ke bakithi la ngithi khona kusikhona ngithi lihle ngiphinde ngithi futhi libi lelo phupho. Kwesinye isikhathi kuthola ukuthi umuntu uzothonga embethe ingubo bese kuphuma isifo ekhaya. Ubona abantu kwesinye isikhathi cha naye ngibabonela abantu bebembethe ingubo zokulala bese kuqhuma isifo ekhaya. Kodwa ke phela bakithi akuhlezi kusho ukuthi mangabe ubona ingubo yokulala isifo suke sesoqhamuka ekhaya egcekeni kodwa nje kuyenzeka uthola ukuthi isifo soqhamuka ekhaya kanti futhi siyakwazi ukuthi siqhamuke nasezihlotsheni noma ebantwini wena osuke usondelene nabo ngaleso sikhathi. Okay, siphinde ke futhi laba kithi bese sidlula sikhuluma ngendaba enkulu bakithi ukuthi kusho ukuthini ukuthi uthole ukuthi usuphupha inkanyamba. Khona abantu ukuthola ukuthi banalawo maphupho othola ukuthi umuntu uphupha inkanyamba bakithi kungenzeka kube uyayiphupha uyayibona iyakuthatha iyokufaka emanzini noma uphuphise eceleni kwamanzi amaphupho esiwaphuphayo awafani. Uthola ukuthi omunye ke bingekho eduze kwamanzi nje uyibone nje iqhamuka entabeni nansi inkanyamba ephusheni amaphusho abesiwaphupha bakithi maningi. Ngifuna ukuthi ke lapho mangabe ube umuntu oficwa ilawo maphupho ukuthi wena uphupha inkanyamba usuke umuntu osuke unenhlanhla kakhulu bakithi nanokuthi mengabe ubona lowo muntu onjalo noma ngithi ubona yona qobo lakhona abantu bakho basuke bezama ukutshengisa kahle kahle ukuthi wena ungumuntu onamandla kangakanani. Sonke siyawazi amandla enkanyamba bakithi siyazi ukuthi kwenzakalani mayelana nenkanyamba. So wena mangabe umuntu ophupha lento enjalo ukhonjisa ukuthi wena umuntu onedlozi elikhulu noma unamandla amakhulu kakhulukazi futhi amanzi ngingayifaka indaba yamanzi ukuthi lena usuke ungumuntu ngempela osuke enamandla. Abantu bakho kusuke kuyona indlela abasuke befuna uzazi
ukuthi wena ungumuntu onamandla kangakanani. Na kwesinye isikhathi ke kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi ukhona omunye umuntu onamandla ebese kwesinye isikhathi efike lokuzingabaza bese egcina esethonga kwesinye isikhathi azithole esethonga lamaphupho andukana lawo. Lapho idlozi lakho lisuke lifuna ukuthi uyeke ukuzingabaza, uyeke ukungabaza amandla akho, uzibone ukuthi wena bakuphe into engakanani noma bakuphe amandla angakanani. Kodwa nje ngingasho ngithi uma ngabe ube umuntu ophupha inkanyamba usuke umuntu onamandla kakhulu, basuke bekutshengisa abantu bakini ukuthi amandla akho mangakanani. So kuhle ukuthi kwesinye isikhathi into othe wayithonga niyenza nayo, noma mhlawumbe uthola ukuthi kube khona inkulumo noma ukuxhumana phakathi kwenu, bese lezo zinto noma leyo miyalezo uyigcine bakithi wenze ngazo zonke indlela lo myalezo uyayenza, noma lento akutshengise yona uyayenza. Okay, siphinde la bese uthola ukuthi kwayona-ke kodwa manje inkanyamba uthola ukuthi mhlawumbe uyayiphupha kodwa manje iyakulwisa. Ngingasho ngithi kusuke kuyishwa elikhulu lelo, kusuke kuyibhadi elikhulu lelo, kangangokuba awuvamisile ukuthi usinde kulolo laka lolo ezinkingeni esuke uzohlangabezana nazo, kuba kusuke kuzizinkinga eziningi kakhulu kuwena. Kodwa isikhathi esiningi uthola ukuthi kusuke kuza lezo zinkinga nje wena usukade uyimbangela yokuthi kuze lezo zinkinga, noma uthi usuthonga kanjalo nje bese kuze izinkinga. Kusuke kukhona la wedwa wena ungahambi khona kahle, la usuke wona sewone khona kakhulu mangabe usuthola ukuthi manje uyayithonga kodwa manje isiya kulwisa. So nje iphupho ngempela esuke lilibike lapho mangabe uzoyiphupha inkanyamba ikulwisa, kodwa nje mawiphupha nenza izinto nayo inhlanhla enkulu bakithi leyo. Okay, bese siza lana-ke bakithi la osuke usuthola khona ukuthi uthonga wena uthupha ubasa umlilo. Lelo phupho-ke bakithi ngingasho ngithi iphupho lelo elingelihle bakithi, ake ngize ngilincome, ngoba ukuphupha kwakho ubasa umlilo kukhomba ukuthi kunezinkulumo ezizoba khona, kodwa ukuba khona kwalezo zinkulumo zizosuka ngawe, wena ozobuya imbangela yokusuka kwezinkulumo, mhlampe noma ngithi kokusuka komsindo, mhlampe ulwimi lakho, into wena ozoyikhuluma izoba ngumsindo, noma izenzo zakho noma mhlampe khona into ozoyenza, kodwa ekuyenzeni kwakho leyo nto izokwenza ukuthi bese kuba khona izingxabano ezizovuka. Phela sikhumbule ukuthi bakithi umlilo uhambisana nolaka. Manje wena mangabe uzothola ukuthi wena uzothonga kuwena ubasayo umlilo, ngithi yabona manje lapho wena ufuna ukufana nomuntu owumphehli wodweshu, okukhomba ukuthi inkinga ezayo wena ozobuya imbangela yokuthi leyo nkinga iqale, wena ozobuya imbangela yokuthi kube khona umsindo ozobukhona ngaleso sikhathi. So ngingasho ngithi lelo phupho lokuthi umuntu aziphupha bakithi ebasa umlilo, alilihle bakithi lelo phupho, cha asilithandi. Kodwa-ke ngiyacela ukuthi namhlanje bakithi bese ngima lapho, sengize ngadideka nokudideka, ngicela ukuthi ngime lapho bakithi namhlanje, izophinda futhi ibona nengokuzayo. Thokozani.